Sanibonani, umqeqeshi wensizwa la. Kunensizwa engibhalela i-message Facebook. Shuthi umjida kahle kahle usanda kuthandana neThekwini mangabe sixoxa naye. Manje uthi iThekwini sivele yatshela uma wayo ngaye lo mjida lo. Manje ke uthi uma wale Thekwini ufuna ukuthi lo mjida eze khona ezombona. Manje ke uthi lo mjida ke ubecela ngimqwashise ukuthi ngabe into enhle leyo. So umjida ubhalile ke wathi ke mqeqeshi nginombuzo la. Ngiyadideka bengisacela ungiqwashise. Intombazane masayitshela uma wayo ngawe umjida into enhle yini leyo. Ngikuleso simo njengamanje and umama wengane ufuna ukungibona. Angazi ukuthi ngenze njani. Ngicela ungibonise. Yabona mfethu ngeke kufihlele. Yabo le Thekwini iyakuthanda la. Yabona umuntu mangabe kwazisa umndeni wakhe noma ekutshela umndeni wakhe ngawe lo muntu usuke ekuthanda. Akwazi ukupretenda akwazi ukukhohlisa ahlamba akakuthandi kodwa betshela umndeni wakhe ngawe. So usuke ekuthanda mfethu iyakuthanda lo Thekwini. But manje into eyinkinga ke uyabona mawusanda kuthandana nomuntu usefuna ukuthi uye kubo njalo ngokukhulu ukusheshsha lokho. Angazi mhlambe noma injabulo enkulu uNkwiThekwini noma mhlambe isanda mhlambe imayithola uthando lokuqala ngawo yabo. So ke angikakazani kwakahle hle ngoba kuyacaca ukuthi angaqede ngisho nonyaka but manje iThekwini sifuna nithathe igxathu elikhulu ukuthi uhambe kubi. Igxathu elikhulu phela lelo mfethu ngeke ukhohlise ukuthi uhambe kubaThekwini uma waya kubona. Into enkulu le akuyona into encane. So yabo uqaphele mfethu uthando lomlilo wamaphepha luyingozi ngoba manje ngisho emgaqweni bayebasho ukuthi ijubane liyabulala. So aniqale nazane qala kahle nijwayelane kahle. Ikutshele nje nangomndeni wakho ukuthi umndeni onjani noma wayo umuntu onjani oziphatha kanjani ukuze mfethu uma ngabe usuya lapha ungafiki kube nenkinga. Niqede nanoma unyaka owodwa nibe ne-anniversary. Then ke seningakhuluma ukuthi ke uyahamba yakuboka Thekwini. Ngoba utatazela uyakhona mfethu uyohlangabezana nembila zithutha. But ke iThekwini iyakuthanda mfethu lento ezenzayo ikhombisa ukukuthanda ngeke ngifihlele lokho. But ke as umjida ke uthando lwenu luvutha kakhulu luvuthisa komlilo wamaphepha. So ke kuumsebenzi wakho njengensizwa ukuthi uzame ukumaintaina kahle yabo ukuze sizolasta. Ngoba mhlambe ngeke niqede ngisho unyaka lo. Yabo umlilo wamaphepha mangabe uvutha kakhulu bese uyovela uyacisha. So ke igxathu elikhulu nayo ukuthi iThekwini ijaha ukuthi uye kubo ningaqedi ngisho unyaka owodwa yabo. So wanizama ukuyibamba kahle into zeni. Itshela iThekwini ukuthi uzoya kubo but usafuna ukuthi nithi ukujwayelana kahle hayi ukutatazela ngoba baningi abantu abatatazelayo la ngaphandle. Uthola ukuthi umuntu usanda kuthandana nomuntu mhlawumbe 3 months usefuna ukumshada. Hayi ngiyamshada usoulmate wami lo. Hawu mfethu anikajwayelana 3 months futhi into encane kabi leyo yabo. Vele kuyasho ukuthi umuntu anisoze nazana kahle hle ngeke umazi umuntu but mfethu hayi ngeke isikhathi sibalekile ukuthi usuhlala isikhathi singanani nalo muntu uyamazi noma usunehlunani ngaye. Vele kuthiwa umuntu awusoze wamazi usunehlunani ngalo muntu ngoba for 3 months umuntu akufihlele ukuthi umuntu onjani yabo. Gijime wena ujaha umshado uthatha amaloni lapha bese akuvezela usushadile mhlawumbe after 2 years sekuvezela ama-true colors uyabona ukuthi akaseyona lenhlobo oyifunayo. Usungena enkingeni manje seniya divorce. Mhlawumbe usuthatha amaloni lapha wamshada wamlobola wenza yonke leyo nto leyo yabo. Unamaloni manje senidivorcile wathatha nezinye impahla zakho yabo ususeyigweletini manje. Yini ukutatazela. So mfethu ungatatazeli ungajaha ukuya kuboka Thekwini. Uligade lo thando lomlilo wamaphepha luyingozi. So ke nawe ungangeni engozini lungakushisi. Ngiyathemba kuyawuzwa mfethu lo myayezo. Mangabuzwa ke into ongayenza mfethu ukuthi usubscribe kule channel because mina nawe mfethu siyakude. Kusaningi kumele sibonisane ngakho ukuze phela singenzi amaphutha enziwa abazali bethu before noma abanye abantu. Kuyasiza ukuqwashisana. Ngoba phela ukufunda ugcini ngokufunda ezintweni ozenzayo uyafunda nakwezinye ezenziwe abanye abantu. So ke mfethu ke ngifisela inhlanhla mfethu but ungatatazeli ukuthi uye kuboka le Thekwini aniqede noma unyaka. Then mase niqedile unyaka sengakhuluma ukuthi mhlawumbe uma wayo ufuna ukubona kanjani but okwamanje kusa eli kakhulu aniqale nijwayelane kahle. Ijubane liyabulala. Sharp.